mhlawumbe abanye kade nje benyathela kulo mhlabathi onedayimane ngaphansi kwawo. Mhlawumbe abanye kade behleka inhleko ezahlukahlukene behamba ekuseni bebuyela futhi emakhaya ntambama belokhu behamba nje phezulu kwalo mhlabathi onedayimane. Nalamanje lana afihle idayimane bebawabuka nje bengawathembi bengaboni lutho olubalulekile kona bewadelela lamatshe. Kanti lamatshe aphethe idayimane. Kodwa bebengazi bona ngoba bengekho lutho olumangalisayo bengenabucwebecwebe. Bekuwumhlabathi nje kuwudaka nje kuyigabadi elingafiswa yimuntu elingathandwa yimuntu, igabadi elingahloniphekile. Ebeyidlulela nje beyiyele endaweni zabo beyiphilela impilo zabo. Benza yonke into abangase bayenze ekhona phansi komthunzi welanga bengenandaba bengaboni uhle nasimangaliso. Kanti khona idayimane elivivinywayo, khona idayimane elidlula ezikhathini ezinzima, khona idayimane elicindezelekile phansi kwenyawo zabo. Beligxobagxoba, belinyathela imihla namadanga, benyathela umhlabathi. Kanti kulo mhlabathi ngaphansi kwawo kunedayimane, bayaqhubeka nabo baletha ubunzima wokunyathela kwabo usuku ngosuku. Kodwa leli dayimane alishintshi uba idayimane kunalokho. Izimo zalo ziya ngokuya ziba namandla nohlonze. Alisabuyele emuva leli dayimane ngoba ledlula kulesi simo sokucwengisiswa, sokulungisiswa. Leli dayimane leli liyakhandwa. Ngakho-ke libekezelela sonke lezi zimo lezi ngoba ekugcineni lazi kahle kamhlophe ukuthi noma abantu bengaboni lokhu kucwebezela, noma abantu bengaboni lobu bukhazikhazi, kepha ekupheleni kosuku leli dayimane lizocwebezela likhanye lithandeke kubantu. Ekupheleni kosuku leli dayimane lizokhuphukela endlini eziphakemeyo, lizokhuphukela endlini zamakhosi, lizokhuphukela endlini zezicebi zabantu abanothileyo. Leli dayimane leli kepha livela odakeni. Kade licindezelekile odakeni, kepha seliyakhuphuka-ke manjena, selikhuphukela kulezi ndawo eziphakemeyo-ke manje kuba lizohlobisa zona lezi ndawo eziphakemeyo. Inani laleli dayimane likhulu kakhulu, liyamangalisa. Bathi abanye befika lezi ndawo lapho elithengiswa khona bethi, habo siyakuyithathaphi imali yokuthi sithenge leli dayimane ngoba siyalithanda. Abasenayo ngisho imali yokuthi balithenge leli dayimane, kepha kade belinyathela imihla namalanga ngoba benyathela umhlabathi olugcinile ogcine leli dayimane. Benyathela umhlabathi ogcine leli dayimane. Manje ngoba sekuyidayimane eseliveziwe ukucwebezela kwalo, nokukhazikhazi nokukhanya kwalo, abasenayo ngisho imali, abasenayo ngisho amandla ukuthi balithenge leli dayimane. Kuweke lo-ke kade udlula kulezi iy'nsizi ney'nkinga kanye nokucindezeleka, bekunyathela abantu, abanye bekhuluma izinto ezimbi ngawe, abanye bekhuluma amazwi abuhlungu, amazwi ahlabayo ngaphakathi, akhathazayo, aqeda amandla. Kepha ekugcineni kosuku uyajabula, ekugcineni kosuku uyagidagida uthi mina ngoba ngiyidayimane sengiseyindlini ey'phakemeye, endlini zamakhosi. Kopha kubise ukuthi ngibekezele, kepha kubise lokho ukuthi ngithwale lokhu imihla namalanga, ngingabheki ukuthi abantu benzani ey'mpilweni yami. Lezo zinto bangiqeda ngazo amandla, kepha ngikhumbula ukuthi mina ikusasa lami lapho elibheke khona ukuba ngibe yidayimane elizokhazimula. Bese bethi abantu, hawu laze layisimangaliso leli dayimane.
Ukubekezela ikhona okuzokuwezela ngaphesheya. Ukubekezela ikhona okuzokulethela impumelelo. Ungaba nezikhathi ezinzima manje, ungaba nezikhathi ezidangalisayo manje, ungaba nezikhathi zomunyu nosizi manjena, kepha bekezela, ngoba ukubekezela ikhona okuzoveza izithelo ezimangalisayo, nezithelo ezokwenza ukuthi mubheka impilo yakho uthi hawu, kanti ngenza kahle ngabekezela. Awubheke manje izinto esengiphuma nazo ekupheleni kosuku ngenxa yokubekezela. Ukusho lokho ngokuqiniseka ngoba wazi ukuthi ngokubekezela kwakho ukwazile ukuphuma nalezi zinto, kepha ukwenza lokho ukusho nangokuzithoba, ubheke isimo sakho ukuthi ngivele emzimeni, ngivela ezikhathini ezinobuhlungu nezikhathi ezinengcindezi, kepha ngenxa yokubekezela ngiphumile nalezi zinto empilweni yami. Ngenxa yokubekezela ngiphumile nalezi zinto engithi engiyibheka bese ngibona ukuthi-ke hawu, ngathatha isinqumo esihle kanti ngokubekezela. Sengisho lokho sengibuka emva kwesikhathi ukuthi hawu, benza kahle kanti ngabekezela. Ukubekezela kanti kunemphumela emihle. Ngeke ukubone lokho ngesikhathi kusenosizi, ngeke ukubone lokho ngesikhathi kusenencindezi, ngeke ukubone lokho ngesikhathi kuseney'nselelo, ngeke ukubone lokho ngesikhathi usahlekwa abantu, ngeke ukubone lokho ngesikhathi abantu besakubeka amabala, bekubeka amaphutha, bekwahlulela ngokungapheli. Ngeke uyibone lezi zinto, ubona usizi, ubona ubunzima, ubona ucindezelekile, ubona ubuhlungu imihla namalanga, ubone ukukhanya kungekho, ungazi ukukhanya kuyavelaphi ngaleso sikhathi kusesemzimeni, kepha ekupheleni kosuku lapho obuka khona uthi simsebela icwebezelisa idayimane lele ngilona. Usukubheka lokho usuku seliphelile nokukhanya sekuvela, usuphakamise namehlo akho wabheka izinkanyezi wathi impilo yami iya ngokuyiba ngcono. Ufanele ukusebenze lokho, kodwa akuzi ngephutha, akuzi ngengozi, akuzi ngenxaphephe. Lokho kuvela ngokusebenza usuku ngosuku empilweni yakho. Idayimane leli liwena, ulokhe ulilolonga, ulicwengisisa usuku ngosuku. Bese kupheleni kosuku sekuvela-ke le mphumela le emihle. Bekezela empilweni yakho, bekezela ebunzimeni odlula kubona. Bekezela, usukuphela amandla, musa ukuphelelwa amandla uqhubekela phambili. Musa uvumela izinselelo zakulokhu kuphila, ubunzima bakulokhu kuphila, ukuqeda amandla, kuzokuphela amandla. Bekezela ey'nkingeni zakho, bekezela emzimeni bakho, bekezela ey'nseleleni zakho, bekezela noma bekunyathela, bekezela noma izinto zinzima.